Yekani amadoda nikhulise iy'nwele. We kudlalwa ngathi. Zingisiza ngani manje lezi iy'nwele? At least ukuba ngayinakela amadoda ngaba ngizalisa inqwaba yey'ngane ngabe ngiyayithuma manje ngabe ngenzela into esile ukuba ngakhulisa iy'ngane. Ngabhizi-ke nami ngakhulisa iy'nwele. Ngibabona abantu njalo benaka amadoda. Zingisiza kanje ley'nwele. Uyazi ukuthi kunzima kanjani nje kwakhona ukukhulisa ley'nwele zethu lokuthiwa angazi African beauty natural hair sidlala nini. Hey inzima lento yazi umuntu wesifazane onaley'nwele omhlonipha ngayikhanda ngisho i-truck lowo muntu. Hey kunzima ukukhulisa lento. Hey hayibo kunzima ukukhulisa nazi iy'nwele. Futhi sekufanele ngabe nje khona nje noma imali ye-grant-ke nje esiyiholayo. Ngoba isinibambele bona lobu Afrika kodwa hayi akulula ngifuna ukungasho. Kunzima. Hayi kunzima ngifuna ukungasho. Nonsense.